Danke bafowethu. Welcome to Nkulisoka. Ngiphethe iswayiswayi la iFanatic leswayiswayi nangu baba. Yimi umfundisi weswalo uMroka Swallows. Ngafika le team ngisana 15 years. Ezakagogo zami jabula njalo phethe amagoli ngesandla. I'll bounce back. Khona uzosicakula noma ukuthi bathini, khona uzosicakula kule team. I'll bounce back. Ngiyabuya la efieldini. I'm coming back soon. 2026, 2027. Uthi ama-fans azoyibuyisa i-team ngoba nina nothando obviously team. But what is the plan yokuthi ama-fans angayibuyisa kanjani noma ndinga i-funding from abanye abantu? Asafuna i-funding, sikhiphe zethu imali manje. Sikhiphe zethu imali. Shaya every month 7,000 ama-fan. Izobe iphethwe ama-fan manje le team. Ngoba lo panyazo wakhona ukhawat usibulele. Is very coward. Akanathando lebhola. Sithina sikugela kuSwallows ngina 15 years. Ungibona ngithi ngina 15 years ngifike iSwallows. Sekuna 65. Una 50 years. Usefave iSwallows. Baba, ngingayifave iSwallows ngina 15 years. Oh. Bala amani years there. Yeah. Ushuthi 50. I'm loved I can't divorce my wife. Yeah. Noma ungathi uyathanda ukuthini ukuthi iSwallows kenza njani. I'll bounce back. Ngiyabuya 2026, 2025. I-status saku-PSL 50 million. So kusho ukuthi ama-fans kumele akwazi ukuhlanganisa i-50 million but without i-backing mhlampe yomuntu businessman or abanye abantu. Uthi uPanyaza wonfailile uyikhawati ubalekile. Nifila kanjani ngebetrayal kaPanyaza? Afike ukhawati vele usibulele khona manje. Bangaka amakhetho ngingayophinda ngiyofeza enye team. Ngigijimela ku-Sundowns ngingaka 65 years. Akhani mina. I Swallows, iSwallows the team yami. Ezakagogo zami jabula. Ngayifeva le team kusagijima ombanya, oStarach Mekend, oAldi Hookies. Kuzokufika inyembezi, webhodi azokufika inyembezi. Kuthi ziyahla inyembezi. Kusho ukuthi lento i-team leyo uyayithanda, uzange uyithandiswa abanye abantu inkuwe ngaphakathi. Ingakho manje ingakuphathi nakahle ukubona ukuthi akhona ama-team professional but iSwallows ayikho i-team yakho. It's not dabi iSwallows ayingekho mfowethu. Uyabona nje ukuthi bathi kunedabi ayikho idabi. Ikhona idabi iSwallows ayingekho. I'll bounce back baba ngiyabuya. 2026, 25 ngizaba ngibuya 27 ngizaba ngila efieldini. Seyihlangene imali. Silinde nje ukuthi i-team abazathi nayi iyathengiswa. Imali ikhona. Sesinayo imali. Akusiswallows kuphela ama-iconic, one of the iconic South African teams avela nyamalale ngeindaba zokuthi kuthengiswa ama-status but abanye baya-relegatewa. I-team efana neJomo Cosmos nayo i-more iconic icishe ifane neSwallows mhlawumbe in terms of i-history yayo ku-South African football. uJomo uGrida angithi angafuni ukuqasha abantu. Ufuna yena coach, kube i-coach, kube i-management, kube yonke into. Kuthi yabona manje thina siphezulu kwelinye uhlelo kukhona manje thina sikhiphe imali zethu siyayibeka imali. Silinde i-team ezophuma nje ukuthi nayo i-team noma ikumtsipe league but nayi sizokhuphuka ngayo phansi kumtsipe league loyo team leyo. Asimbambelano babo kwamanje bafowethu. Sozama ukumdonsa ngekhamera makufika amakhamera but okwamanje ngiyabonga baba. Sithemba ukuthi iSwallows izobuya uzokwazi ukuyibona iSwallows futhi idlala ku-PSL or ku-professional setup. Siyabuya baba, akunalo. I'm the shark. The shark is coming back baba. This is a shark. That man is kidding me. He's coward. Ukhawati lo muntu usibulele. Namanje ngisasho uDavid Mkhasho noPanyaza bakhawati bangibulele. Babulele isizwe singaka. Bangaka abantu esosibafethile. Ababulala ama-high blood endaba eSwallows. Bangaki. Danke bafowethu. Sombamba lawo baba. I'll pass back baba.